Hawu, cha nginibingelele futhi Kwa-Mhlaba. Sekehla nje ake ngikhulume lenkulumo. Abantu bakhala bathi balashiwe bakhipha imali zabo enyangeni. Belashwa babona ngalutho kwacwila imali zabo kwashawa cima kwale. Ngisacela mina ukunicacisela ukuthi lokho kusuke kubangelwa yini. Awukwazi ukuya kumuntu ozovela ufika umtshele ukuthi ufuna ini kodwa wena ufuna ukwelashwa. Makuzokwelashwa qala uhlole. Mina la ekhaya mangizokwelapha ngiyakuhlola kuqala ikhandlela lasekhabo ma ikhandlela lasekhabo baba. 100 rand wasekhabo ma ukhanyisela idola zasekhabo ma 100 rand ukhanyisela idola zasekhaya. Asihlole kuqala ukuthi inkinga isukaphi ikephi. Okay fine uyakufuna ukuceba. Ukuceba into eba isibusiso. Uma uzibona ungacebile sonke sifanele ukuceba. Uma uyibona ungacebile khona iproblem ekhona emsamo. It's either isekhaya boma noma isekhaya baba. Siyazeqa izinto eziningi. Sigijimela ukuthi nje sifuna umcebo. Sifuna amathenda. Khona abantu abangakaze balashwe enyanga. Abangakaze badle muthi. Ibona abaphezulu lapha kumathenda basiphethe amanye baphethe ama department abayaphethe igundle ezinkulu emsebenzini. Umuntu uyambuza ngenza umsebenzi ekhabo ma or ngenza umcimbi ekhaya. Emva kwalokho kushiswa impepho ngathola umsebenzi. Ukuzohlola kuthina uma ufuna impumelelo ufuna sikuqikelele belaphi. Nibhizi-ke namba inyanga engahloli. Umuntu ongahloli ongaboni ukuthi sekujamephi niyabathanda ke ekugcineni bese nigxeka thina sonke ukuthi inyanga zidla imali zenu inyanga zidlala ngabantu. Usukele vele umuntu ongaboniswa. Angisho ukuthi ningelashwa abakwethu inyanga ezingaboni ngoba abanye bazokuthatha personal. Kodwa noma ngabe uzoyake leyo nyanga ozwile ukuthi inomuthi noma ufuna ikwelapha qala uyohlola kumuntu obonayo ozokuhlolela akubhekele. Kodwa lo muntu kube ukuthi uwazi ukuxhumana noma axhumana nedala lasekhabo makho lasekhabo baba abheke kuzona. Ungayibheke ezinye izinto eziningi kodwa umuzwa kumuntu naye ohlola ngeyilwane nezipoko lezi ezithwetshulele emathuneni ngeke idala zakhe nisondele kulowo muntu. Usugaxeleke lapho usuyithola usenkingeni. Asambe ngeplatform right. Siyahlola ke la ekhaya siye lapha. Siyabonga Kwa-Mhlaba.